Usho ukuthini umuthi noma ngaba u2? Like umuntu omtholile ukwisithembu naye niba u2 kuyena. Yeah. No. Sis bengithanda ukukuchazela la isimo ekade ngibhekene naso. Okay, fine. Ngihlanganile nalo sisi usisi. Ngihlanganile nalo sisi emall and then wang approacher. Let's ngithi ngisho njalo ukuthi lo sisi lo wang approacher. Then ngicela ungithembe mangithi bengenawo all ama feelings omuntu wesifazane, but indlela ang approache ngayo nendlela enza ngayo kumina ungenze waqala ukuthi nami ngidevelop ama feelings for yena. Yes, siyaphilelana nje kanjalo yebo njengoba sengishilo ukuthi no nenganyami siacceptile ukuthi noma baba u2 and siyaphila nje ku right unomntana momphethe kahle siphila sobathatha endlini. Ngokhulu ithoba ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele mbongelo weBlack Life TV esiqephini sethu sithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela. Namhlanje ke ngibuyile ko PMB because iPietermaritzburg ithi hayi siyakudinga Magasela usheshe wahamba and I was like mphathi bathi umphathi hayi Magasela abantu laba sibiza khona mfethu asisabele khombisa ukuthi vele as Black Life TV sizela abantu. Okay, anyways angasimosha isikhathi kunoseso seduze kwami uzoyi-introduce yena abese yasho ukuthi uba igama lakhe loqala nibingelele bese yasho ukuthi uba igama lakhe uqhamuka kephi and why esibhalelile as Black Life TV sifuna ukubuza from yena. Sawubona dadewethu njani? Ngiyaphila wena njani? Hayi ngiyaphila sithando. Ngicela uthathe le thuba ubingelele umbukelo weBlack Life TV uzisho igama lakho nesibongo bese uvela uhlala udabeni ukuthi indaba osibhalelile kwiBlack Life TV. Fisa sikusize ngani? Okay. Sanibona babukeli. Igama lami nginguNosipho Ngokadlamini. Ngihlala eMaritzburg. So ngibhalela iBlack Life TV because sinenkinga ekhaya. Okay. Yes. Vele zeli umndeni. Mekuyasekhaya nje sengiqala ngiyahlala yabo ngokuyiqoqa. Yeah. Woza nazi. So ekhaya sinobhuti wethu owashona last year January. Okay. Ubesebenza emotweni ezikadimali. Oh, go-fertility. Go-fertility kanje yes. So washada wakhumuzi wahlala nomakoti wakhe and they have a daughter. I think manje approacha teenage. Okay. So yes we know ukuthi nina ushada umuntu vele u2K osemncane yabo leyo into leyo. But we contain ngendlela enza ngayo because manje siqale sengathi ukuthi siyezwa nje ngamahemhem ukuthi no kunomuntu wesilisa ahlala naye endlini kabhuti yabo emzini wakhe usisi. Yes nobhuti. Okay. No ngicacisa because angithi simebeshadile. Yes bebeshadile. So obviously umuzi wabo boba u2. Yes. Okay kodwa naye ubhuti siyambala. Yes my love. Yes. Yabo into engasiphathi kahle ekhaya especially uma cause yize ngeke aze ayivoice out uma kayi nomuntu othanda ukukhuluma. So sengiyabona ukuthi angisukume ngizama ukuthola usizo because lento uma eyamphatha kabi and ngiyabona nje ukuthi iba naleyo into leyo siyamthanda umakoti abhuti and asimvimbeli ukuthi aqhubeke nempilo and yesu usasemncane nayo yonke lento leyo but sicabangela ingane because lengane le ina 13 this year yabo leyo ngani iqala ukuba teenage and iyaqala iyabona zonke izinto okay nangu mama manje usehlala nomuntu wesilisa la emzini kababa usanda kushona yabo. Okay. I think mhlawumbe unonyaka ubhuti eshonile because ushone last day January. So it's a year and a few months. Okay. Yabo. So obviously yena usezobonana nomuntu wesilisa emzini kabhuti mhlawumbe at least ngobe mhlawumbe 2 yaphuma ahambe uyayibona lento leyo. So I setting yabo is not appropriate because umuzi wabhuti lo ya ekhaya process sabantu ufika nje ufica khona indoda ekhona. Uyayibona le nto leyo. Wambona kodwa yena lo bhuti. Yeah, ngambona kancane but angijwayeli kakhona because isikhathi mina ngisuke ngingekho ekhaya yabo. But usisi wami omdala wathiwa kwambona because waya but akazange baze bahlale but wabona nje waye just ukuyoconfirm ukuthi ngempela yini into esizwayo ukuthi and yes so ngiyakuzwa. So wena ubhuti urelated kanjani naye? Ubhuti wami omdala ozala uma yethu. Yes. Okay nimene bangakhi ngima wakho? So 4 then sesisele so 3 because yena usashona. Oh wena wesingakhi khona? Mina ngokugcina. Uma usaphila yena? Yes usaphila. So uke walibeka nje lo daba eThebeni mhlambe emndenini wachaza ukuthi ingeke lento ayikuphathi kahle before ka Black Life. Yes indaba nje engasiphathi sonke kahle ekhaya
because into uma ayisabayo manje nokuthi mhlambe sikhulume naye kuzobe ngazuthi mhlambe sesamgcindazela ngoba manje siyam-attack because umuntu mhlambe umyeni wakhe washona akasenayo i-support or mhlambe sifuna ukumcontrola or nani, so ingakho mhlambe sithe asibhalele la ukuze mhlambe kube yindaba ezoxoxeka kahle, kube nomunye umuntu ongaphandle yabo mhlambe kuhleleke kahle. Yes, 100%. Okay, enye into engithanda ukuyibuza Sithandwa sami ukuthi ubudlelwane bakho naye umakoti before ubhuti esakhona babuka kanjani benu as a family? Menzwana or mekuwumuntu nje uthi hayi umakoti kabhuti? Yeah, besizwana, I don't wanna lie, besizwana, bekungekho lokho, even though ekuqaleni naye khona ama-concerns ukuthi like uthatha umuntu osamncane, yabo, osamncane kunaye, and yabo, kodwa phela as abantu bethandana niyakhula nibona ukuthi no, labantu bayathandana lapho, and futhi naye besimbona umakoti ukuthi akafani nabanye mhlambe kuthuze ngemali uzengane, and nje ube right. Yes, even noma efikile ekhaya ububona nje ukuthi no, uzimisele umakoti uzovusa umuzi wasekhaya, yabo, sesiphoxeke manje ukuthi no, nakhona futhi asisho ukuthi siyambamba ukuthi amove on, but akwenzayo mhlambe sicela akwenze mhlambe because abo manje lento like lethi ihlaze ekhaya abantu bazothini uma izimo content ngendlela usemdala, yabo, lezi zinto lezo ukuthi abantu bazothini yakho no umakoti akasibani usehlala nendoda emzini kabani, yabo, lezo zinto lezo uma might act as if akanasinkinga nayo, but deep down I know uma ihlazo uyalisaba. Okay, yes, ileyo nhlobo yomama. Kakhulu. Okunye kade ngifuna uku-understanda la ukuthi simply because you've already mentioned ukuthi yena you guys have that kind of a relationship or meni naye, mhlambe uke wathi kumlubu ukuthi hayibo makoti sithini ngizokuthiwa manje yawo nje uyibuzele nice because ngokubuka kwami nawe ngathi umuntu o nice. Yeah, but yabo manje akasabambeki. Usho nje? Yeah, ayimdidisile because ngikhulumile naye ngabona ukuthi kufile as if ngiya-attack because uze wangiziba bengasawathatha ama-calls ami yonke lento le, so ngasaba nokuya khona, angithanda ukuthi sixabane ubudlelwane bethu bungabi right because sifuna for the sake of ukuthi ubhuti ubesithanda nathi besimthanda naye siyamthanda, lokho akushintshi lutho, and kunanomntana la sifuna ukuthi egcineni simdrive away, but yabo sifuna nje ukuthi khulunywe kahle ukuthi akwenza even if kuthiwa ukhona lo muntu wakhe sizomamkela, but not emzini yakade ushera nobhuti, yabo, because umuzi wasekhaya umuzi osabiza isibongo sasekhaya, umuzi what if ayikho leyo nto Thomi? Kodwa akasazi asisenjani asamsela ndubhotini achaze yena udaba kwesikhathi phela into most especially nje busuke wachaza ukuthi yena uyena umuntu ohlezi uba khona, but uke uzwe nawe into awukwazi uhlale nayo uzwe from her ukuthi ngampela usemove on and umuntu athandana naye uhlala lapha. Ake sizwe ngaye, mina ngeke ngithande mfethu ukuthi sengibone kakhulu la emhlabeni abantu becabanga into kanti ayiyona leyo nto, kodwa ke ngizofisa ukuthi simbize yena umakoti abe khona and then bese yachaza ukuthi kum kanjani, and then bese uyakwazi ukuthi umchazele ukuthi kanjani about this whole thing, this whole setup, and nakhona ayengibona inkinga naye but ufuna kuhlonishwe umuzi wakabani, umuzi wakhe nobhuti, umuzi wakadlamini basically. So asenzeni kanje Sithandwa sami, ake ngihambe ngimlanda-ke umakoti njengoba izweleka nawe umbukele Black Life TV usise echaza udaba ukuthi hey ngeke kunenkinga no sister in law okade eshade nobhuti wakhe akasekho emhlabeni, kodwa manje ngathi sister in law uselethe umuntu egcekeni, and into emphatha kabi umlethe lapha emagcekeni oDlamini ofuthi mekumuzi kabhuti wakhe naye bobathungu bade beshadile, but akekho right ngoba khona nengane lapha yana ekuyingane yakubo and nale ndoda mefuna ukuthi menesifiso sokuthi achazele yena umakoti ukuthi indaba mhlambe kungabuyeni ophumayo kunokuthi kwehle isithunzi sakoDlamini. Mina umlangeni Magasela ngicabanga ukuthi udaba ngelibeke nje ubadesha usisi, ake sizame ukuyothola umakoti sizwele from the horse's mouth rather ukuthi yena ngampela ikhepha bomawathi usemove on kwenzakalani, yawo sikuthole sokuthola ke na ngeke ngikwazi mina ukuthi ngize ngicabanga ngile ngithi mhlawumbe let me go ngiyomlanda bese sibuya naye.
kulonyaka zikujike kakhulu izinto. Ingabe ubaba wengane akafuna ukondla? Khululeka, ungakhathazeki. Izinyembezi zomntwana zizomenza ikhiphe le mali. Uthatha izinyembezi zomntwana uyihlanganise nalo muthi obizwa ngezinyembezi zomntwana ebese uyawukhulumisa. Njalo mayithola imali uyohleze ecabanga ngengane yakhe. Kulonyaka bazoyikhipha le mali. Ufuna ukwazi utholakala kanjani? Sondela mzala ukuze ufake i-order lakho, babhalele noma bafonele eBlack Life Traditional Pharmacy u-062 219 7748. Adeliver noma ngabe kuphi. Black Life Traditional Pharmacy, izimpande zama-Afrika. Welcome back mbukelo weBlack Life TV. Siqophisise sithi inkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela. Njengoba kade sechazile kusisi udaba lakhe walibeka la eThekwini. Sasesabona ukuthi kuyasiphoqa ke phela ukuthi Solando Makoti naye ekhulumela iside le story sakhe yabo ukuze yonke lenkulumo ibalance. Thina sifuna ukwenza nje Black Life TV ukwenza show ukuthi imndeni sishiya injani ibumbeni ukuze yonke into ibe mnandi ekhaya yabo. Sawubona tata wethu njani? Yebo sawubona sisi yaphila. Ngiyaphila ngijabulela kuba seMaritzburg yashisa yo. Hayi into zakhona ke Maritzburg. Hayi siyafukushisa. Yeah, mfethu singasimoshi isikhathi. Into engijabulisa kakhulu nje ngiyakubona ukuthi umuntu onayisi okukhomba khona ukuthi mhlawumbe ngisibe nenkinga ethe ukuthi yabo uqina. But asenzeni kanje ngicela uthatha le thuba ubingelele umbukelo weBlack Life TV bese uyazisho ukuthi uba igama lakho because siyazi vele uMrs Dlamini uzobe sechaza kusisi ukuthi ubizeleni la ekhaya. Oh okay sanibonani igama lami nguLuyanda ngwangubani but ngishadele kaDlamini Sibongo. Yebo Sibongo. Yes. Nange sechaza ke uMaluyaluyi ukuthi yena ungichazele njalo uMaluyaluyi yarara ukuthi umbizeleni la ekhaya. Okay. Uyazi na esikoleni ngibizele ukuthi okay first lami ngiqala ngokuthi ngixolisa ukuthi ngiqhamukise ngikubiza la kwisethinge kanje. Because into ekade siplan ukuthi sikubizele yona mhlambe sihlale nawe ekhaya but besingafuni ukuthi mhlambe kuthiwa kuzobe meeting include nabazali bakho kube ngazi ukuthi mhlambe yabomane sesokuneka indaba zakho kini o ekhaya futhi kube ngazi ukuthi sikubeka kwi position whereby akekho ozokudefend yabo ngcono kube la ekhona usisi Magasela because yazi ukuthi kunomuntu ophakathi kwethu ozokwazi ukuthi areason yabo. So the reason why ngibhalele la ilodaba lo lakho lokuthi usunomuntu enihlala naye lapha emzini kaBhuti kukhona nengane yebo so iyona lento ekade iyicontent kakhulu because njengomuntu eseshadile mase kuphinde futhi kube nokuthi usuhlala nomuntu emzini okade uhlala naye nomyeni wakho akakapheli nanesikhathi eside eshonile yabo and nje into futhi esiyaziwa na kakhulu so yabona sekhaya ke iya affect especially uma uyamazi ukuthi umamezala wakho unjani umuntu othulayo but izinto zamidla ngaphakathi. Oh okay sisi ngiyakuzwa into ongibizele yona la but okokuqala nje into engifuna ukuyicacisa kuwena into oyishilo and engibona ukuthi akuyona into ekhona oyishilo. Okokuqala nje ukuthi ngifuna ukucacisa ukuthi mina akekho umuntu engithandana naye okwamanje. Uyazi ukuthi ngihlele emzini waBhuti wakho nengane yami. That's all ngizama ukuyimisela umuzi wami kuphela ayikho umuntu engihlekisana naye khona empilweni yami njengamanje. Ngifuna wazi ukuthi mina nawe sifana nodade. Uyafana nodade wethu. Ngiyakwazi. So and uyazi ukuthi njengamanje ngize ngihambe this far ngento mhlambe umuntu angazange ukuthi azame ukuyithola aze ayibone ukuthi iqiniso. And I hope you remember ukuthi angisazi ukuthi yini noma 2 months back ulinde wafika kwakho and wayefike wabona even though nazama ukufihla nanokuthi futhi ekugcineni asikuvimbele ukuthi ube nomuntu. That is not the issue. I-issue akusiyo ukuthi wena unomuntu. I-issue is umuntu uhlala naye. So ukuze mhlambe lento ilungiseke kahle siphume ne-solution at the end of the day nje iba neqiniso nje ukuze sikwazi ukuthi sizoyisolve kanjani. Asilwi nawe but nje sizama ukuthi sakhe. Ulindi wefika kwamafika abona nje ukuthi ukhonta afika ayibona nje. Wafika wabona ingubo zomuntu wesilisa zilekiwe. Akambonanga umuntu abona izinto. Ekamereni lakhe zangaze afuna ukuthi aze avele and ngesikhathi efika ulindi washo ukuthi kwakukhona boy babekhuluma beba u2 then mase sengena wase wangena ekamereni.
So usually vele mesifikile kaBhuti uyazi ukuthi siyazwana naye, especially mina noLindiwe. So asinawo ama-boundaries ngaleyo ndlela ukuthi ihlambe kanje yabo. But ngalesa sikhathi i-room wayevalelwa ngafuna ukuyivula, and uLindiwe kubeni wayebonile ukuthi bakhona ngaphakathi bayi-2 because ngaleso sikhathi ayisesikoleni, and ngaphandle ecingweni kwakhona ezomuntu wesilisa. Oh, ngiyakhumbula impela lo suku uqinisele uLindiwe wayefika and futhi nganginomuntu, but loyo muntu kwakumnganami. It's not like sasijola and stuff. Umnganami lo wayefikile then ezongivashela for a few days. Wayefikile ecela ukuthi engizonika insukwana nje because efike la eMaritzburg konke azoyenza then aphinda abuyele emuva ke. Okay, Maluyalula, nginombuzo la uthe ubuke kumncane kodwa ngeke ngize ngikubuze iminyaka ungawari. Ingane yakhe neminyaka engaki? Una 11 years. Oh, usisimethe una 13 mshisi kodwa wenza iphutha. Yeah, I think bengifutha lapho yes. Uhusband ushone nini? Ushone last year ngoJanuary. Yeah. So umeshona last year ngoJanuary lokhu ihlalele wedwa. Bengihlalele nje ngedwa nengane yami. Awukazi usibona isidingo sokuthi ube khona umunye umuntu. Cha, bengakasiboni. Ubudlelwane bakho nama in-laws akho bumi kanjani? Kusho kwami nje ngathi si right. Yonke into right besiphilelana nje, even though isakhona umnyeni wami izinto bezihamba ngendlela njengoba namanje saqhubeka sihamba kanjalo. So akuphathi kambi ukuthi usisi uhambile waza ka Black Life engazange akhulume nawe since nina ubudlelwane? Kona lokho kuyangiphatha kabi because ngiyazibuza ukuthi why engakhulumanga nami ngqo azangibizele phambi kwamakhamera azosho into kanjena, but ngoba sengikwazile ukumcacisela ke usengicabanga seku right lokho. So awujoli wena akekho umuntu wesilisa okhona egcekeni? Umuntu wesilisa cha akekho. Yebo. So lokho abakubonayo kwakumngani wakho? Kwakumngani wami esizwanayo. Ngicabanga uzomove on nini, uzoba right nini? Okwamanje bengacabanga ukumove on. Awakabi right. Yebo. Ngayo yonke indlela. Ngayo yonke indlela yebo. Okay, wena sesikhona into holibambayo? Okwamanje cha. Yebo. Ubudi umesebenza phi? Ube driver imoto le yemali. Yebo. Okay. Mina ngiyakholwa ke yazi ukuthi yena akekho umuntu usisi mhlawumbe ubone wrong. Kodwa nginomunye futhi umbuzo. Yebo. Ukuthi yena wena njengamanje usingile. Umbuzo lo angikutshela. Ngingasho kanjalo sisiyebo. Akekho umuntu ombonayo? Cha akekho. Uma ungajola nje ngeke umlethe umuntu wakho lapha kaDlamini. Awusucabanga isikhathi esidanga manje balula. Wangiphoqa kade uzamnanda, ngivele ngithi nje ingane inaba 11. No, ngiyacabanga phela sisi nje uthi wena akekho mhlawumbe umuntu engase ngimlethe kaDlamini. Okokuqala nje phela sengisele ngedwa, so uma ukuthi mhlawumbe khona umuntu engithandana naye umuzi wami ngizoshiya noba ukuthi kuphuma mina ngihambe ngiyekena ingane yami yena ngizoyisa phi ngicabanga into kanjalo. Ngiyakuzwa ke yebo lento ayisho kodwa 10 cents. Yeah. Ayiyidubula sense ngayiyenza shame. Uyacabanga ke manje ukuthi ashiya ingane ena 11 ahamba emzini yabantu. Kusho ukuthi yikho ke lo muntu eza lapha egcekeni. Angithi okay, bengafuna ukuvuma ekuqaleni kodwa ngiyabonga sithando sami. Okay, yeah. Mina ngifuna iqiniso nje. Yazi ngenzelani khona mhlawumbe si-advisor njengo girl to girl yabo sibe ne girl talk ukuthi mhlawumbe yipi ezinye izinto ingane ungayivakashisa kuma in-laws ngoba vele ngazwana bese wena uyihambela i-weekend. Yabo ngifuna si-advisor into enja relax ukuthi phela nginazi iphuzo ukuthi abantu ba relax. Uzolobe ibambe ngamathi nje. Uphinde uqale phansi. Okay. So tell me unjani lo muntu niqale nini ukuthandana? Oh okay. Usayikhuluma iqiniso sisi. Yes, ukhona umuntu engithandana naye and lo muntu lo sisanda kuqala ukujola nokuthi as in recently but siqala this year February. Oh yintsha ke leyo nto. Yeah, usiqala this year February. Yes, yes. Phelile unyaka. Yeah, and ukuhlangana kwami naye lo muntu lo ngangiyothenga nje izinto ezincane ezasendlini. Then we met a mall. Lo ngisho ukuthi okay fine. Sihlanganile e-mall naye, then wacela inamba yami, then sesibele sesiqala sesikhuluma sesifonelana ke. Usiyabona ukuthi hayi lo uyahambisana ke nenhliziyo yami.
Not really, but ngithe angicabangi ukuthi ngimnike ithuba ngibone ukuthi ngizomfunda ngendlela. Kodwa manje since from February kanjani yonke into ihamba kahle? Yonke into ihamba kahle. Uyafika nalapha emzini kaDlamini? Yebo, uyafika nje ezosivakashela yonke into right. Ya provide mhlawumbe yakusiza here and there. Yeah, uyasiza yena kakhulu, uyangisiza cause even nasenganeni yami uyangisiza. Nje nomntana wami usemjwayele uyamazi uyazi ukuthi no ingane yami no mama bawu2 and ubaphethe kahle. Angikuzwa ke? Yebo sisi bengisho njalo. Uyamuzwa uthini umakoti? Usho ukuthini umuntu unomama bawu2? Like umuntu omtholile ukwisithembu naye nibawu2 kuyena. Yeah. No. Sisi bengithanda ukukuchazela la isimo ekade ngibhekene naso. Okay, fine. Ngihlanganile nalo sisi usisi. Ngihlanganile nalo sisi emall and then wang approacher. Let me ngithi ngisho njalo ukuthi lo sisi lo wang approacher. Then ngicela ungithembe mangithi bengenawo all ama feelings omuntu wesifazane, but indlela ang approache ngayo nendlela enza ngayo kumina ungenze waqala ukuthi nami ngidevelop ama feelings for yena. Yes, siyaphilelana nje kanjalo yebo njengoba sengishilo ukuthi no nengane yami acceptile ukuthi nomama bawu2 and siyaphila nje ku right unomntana momphethe kahle siphila sobathatha endlini. Ufila kanjani sithanda sami? Akalethi indoda manje ngathi mhlawumbe Okay. Okay, I think it's a process. Yeah. Take your time. Okay. I'm not saying angimjudge uqala, and I'm okay with a relationship of a same gender. Okay, LGBT. Yes, I don't mind. I have a lot of friends abanjalo, so muthola ukuthi ukoti nayo phila lo mpilo manje kwenza uzizwe kanjani? Impilo yakhe. Yeah. Impilo yakhe. So sanankinga noma ngahlala. Yes, and I don't think futhi eyokuhlala naye, I don't know. I still feel as if mhlambe ukoti uyazi ukuthi nene how close we are ekhaya naye. So uyena oqale wahlehlisa kuthini uyabo. So sajela ukuthi mhlambe it because mhlambe ubesadinga isikhathi sokuthi mhlambe amune umuntu wakhe mhlambe yabo it was grief ekade imsusa kuthina. So obviously shooting ngoba bazi ukuthi ufihla into kanje. Ngicabanga ukuthi sejudge. No, yeah, kona bengicabanga ukuthi nizongijaja sis because uyazi ngiphilile nobhuti wakho isikhathi eside nginaye and ngimhloniphile nani ngihloniphile senza yonke into kwa right. So into engiyibonile mina ukuthi okay fine let's ngimamkele lo sisi ukuthi ezazohlala kwami for enye into futhi engiyibonile ukuthi lokho kuzongipresenta as umuntu omhloniphayo umuntu wami because ngikwazi ukuletha enye indoda emzini womnyeni wami. Oh. Yebo. Uthanana naye ngoba ufuna ukufihla ihlazo lokuthi ulethe umuntu wesilisa. So ngaphandle kwalokho sisi njengoba bese ngishilo ukuthi bese ngidevelopile ama feelings ami for yena naye. Awukaze kodwa uthandana nomuntu wesifazane? Bengakaze ngithandane naye. Qala ngaye, babe ngimthanda. Yebo. Yonke into imnandi nje. Hayi yonke into imnandi. Camera wise. Wow. Kumnandi nakhona. Ima ngiyaxolisa sifuna ukwazi phela ngoba ufuna ukwazi ukuthi konke phela bese isikhathi abantu bayifaka ebudlelwaneni bese kuhamba isikhathi sibizwa Black Life athi akasekho happy empedeni. So yiko ngifuna ukwazi lokho ukuthi okwakhe konke kuyahlangana. Kuyahlangana sisi. Mina ngicela ukuyikholelwa ngoba usisi wakho uthe wafica wabona izinto zomuntu wesilisa. Yes. And then wena uthi khona usisi. And even abantu sidumila uyazi ukuthi usenendoda. Then wena uthi umuntu wesifazane. Umuntu wesifazane. So mbiza ngoba ngosisi nawe. Cha. Ngafila kanjani mangase simthathe esimlethe lakho ngicathi kubalekile ukuthi abe khona azi nani ukuthi simply because uthandana nomuntu okade ishadile and isemzini wonye indoda azi ukuthi ngifila kanjani njengama in-laws. Yeah. Is it okay my love? Ngiyacela bandla. But angazi noma yena ngakujabulela lokho ukuthi aze afese sifuna jabulile nijabulile mesekubiza. Okay. Ujabulile wena ngifuna ukuzwa ngawe ukuthi isikhathi sikubiza wena. Yayibona ke lento engisho. Ngijabule yomuntu wakhe. In love girl. Go on girl.
Kodwa-ke ayikho into esoyenza ngoba phela kubalulekile ukuthi mesinenkinga ekanje sibabize bonke abantu so that azo-understanda naye ukuthi kwenzakalani. Angahlala laphana ugcina usuthi napa beza olebomfihlo akhuleke or siqhamuke nesolution yokuthi mhlawumbe bazothandana kanjani ngaphandle ukuthi baye eKadlamini. Okay, ayikho inkinga sisi ngingambiza because ayikho into engimfihlela yona, yonke into uyayazi. Yebo. Ndebizela ngambukelo weBlack Life TV usisechaza udaba lakho ukuthi hayi yena uvukile kahle kodwa abantu uvuke ngogeli kodwa abantu ugeli uqoqeda zabafana. Mina ngifuna ukuzwa ngabantu indaba, ngifuna ukuthi ngangikhona what nalo what asenze kanje asimlande lo boyfriend or girlfriend angazi ayikabi. Welcome back Mbukelo Black Life TV with myself Mlangeni Nomagasela on our very beautiful episode yezinkinga zomndeni. Ila esoke sidingida khona udaba elomndeni. Mawukuthi nje inkinga eyihlangene nomndeni, thina sifuna umndeni uhlezi right. Ngoba phela imndeni bafethi inenkinga zakhona uyazi nawe ukuthi kwalesi sigaxa esinaso noma ngaba kuthona isigaxa mhlawumbe nawe uyarelate abo usuzothi hawo yazi ngempela akhona ama-in-laws right aswithi njengosisi athi ngifuna ukwazi nje ukuthi kwenzakalani kodwa singasimosha isikhathi asithathe ithuba sikubingelele sikwamukele kwi-Black Life TV with myself Mlangeni Nomagasela. Ngithatha lethuba ubingelele umbukeli we-Black Life uzisho ukuthi ubaba kaba. Sanibona ababukeli be-Black Life TV, igama lami ngo-Asanda Ngubane, ngihlala khona la eMaritzburg. Uthe u-Asanda wangubani? Yebo, wangubani. Hayibo. Wena uyena wangubani awusho ukuthi wangubani ushadele kaDlamini? Yena sisiwazi ukuthi ngishadele kaDlamini waze sibongo saDlamini kuphela. Wena uyazi kodwa uthi wakini? Yebo ngiyazi but bengayamtshela ukuthi bengaze ngimtshele ukuthi mina ngwangubani. Kodwa wena uyamazi uthi wangubani? Yebo ngiyamazi. Ayikho ke le. Hayi. Uyazi uthi wangubani? Hayi ngazi ukuthi mina ushadele kaDlamini. Awukazi umbuzo utheni umama? Futhi angazi ngimbuza. Uhlezi nje ebiza ngoDlamini? Yebo. Oh Dlamini uzizwa kanjani ngalokho? Hayi kuyangithusa ukuthi sabandawonye because uNgubane is my main surname. Mina bengaka sibone isidingo salokho ukuthi ngikutshele because phela bese ngiphumile ngithi kwangubani sengiwuDlamini bengasibona isidingo sokuthi ngize ngikutshele lokho. Ngeke maluya akukho right. Hayi baxa kwangempela ke. Bengasibona isidingo sokuthi ngikutshele lokho. Lenzani lana? Manje sokwenze njani ngoba phela mina ngiyakuthanda nawe uyangithanda for sure. Into esoyimisa Kodwa sisakho nje. Yizona zonke izinto ade ngizama ukuyi-avoida ke lezi ade nje bangade ngakutshela ukuthi ngwangubani. Ayisho ukuthi kuyomela kube ne-way forward ngoba nami angisayindawo. Hayibo. Bakhona. Ima Asanda. Yebo. Umongazi usisuthi wangubani? Cha bengazi. Right now usuyathola ukuthi wangubani. Uthi awuphumi kule relationship. Angiyindawo sisi because manje sengidevelop ama feelings kuningi sesikwenzile naye ngenze njani ngwalahlephi lama feelings esenginawo for yena. And yes ngakajoli isikhathi eside because sijole ngoFebruary yabo. But ke ngiyamthanda ngenze njani manje? Okay so sibuye sibongweni. Izathethe ukuthi sikubeme la ingoba njengoba dusu uchazela usisi uyazi ukuthi eshadele kaDlamini. Yebo. So usister in law lo udadewabo kamkhwenyana wakhe ka-husband late husband. So melethe udaba la waselibeka la eThebeni wachaza ukuthi khona okungamphathi kahle. Mesithi siyambuza ukuthi yini engamphathi kahle bese yasho ukuthi hayi uma kodwa kubo lo sisi lo ozwana naye ulethe indoda ecikini. And okungamphathi kahle ukuthi kwehlisa isithunzi sakoDlamini. Okay. Only to find out ukuthi leyo ndoda alebe kuthiwa indoda uzoqhamuka wena. And noma uqhamuka nami mengasho mengimbona ukuthi ngambone ehamba nemfana ayigambi. But wasiyasichazela ukuthi usisi. Asazi noma you comfortable about that. Sikubize ngosisi noma sikubize because sifuna ukuthi azile ukuzogxeka sikho kwi-sexuality yakho kahle kahle sifuna ukuzokwazi ubudlelwane and sibone sisisana kanjani phambili. Ngokukhulu nje ukuhlonipha. Hayi kuyazwakala lokho vele igama lasisi vele ngidalwe ngumuntu osifazana. I was born and raised as umuntu wesifazane ukuthi ngiphila yiphi impilo doesn't change me and ukuthi ngubani
ngizalwe nginjani. I don't have a problem with somebody ongibiza ngosisi Siyabonga because after kakhulu. all vele nginama Umuntu features wesifazane. omuntu wesifazane. Okay. Siyabonga kakhulu. So udaba la uyachaza ke kusisi njoba sesikubiza ke uyachaza nje bade sengikubekelile angazi namakhono ufuna uku-add kodwa nje bade uchazile ukuthi inkinga yakho ukuthi mhlawumbe ayikho enye indlela engenza ngayo ngaphandle ukuthi wena uyekadla mina ekhaya kanjani isimo sakho bakwamukelile or unama challenges ukuthi ulethe umunye umuntu wesifazane egcekeni imi kanjani? I don't have challenges ekhaya konke ku right bangamukela and they accept my relationships futhi ayikho into engibafihlela yona bayazi nje ngayo yonke into engiyenzayo. But kule situation I was faced ukuthi ngeke ngikwazi ukuthatha umuntu okade eshadile ngimhambise ekhaya ngizofika ngithini yabo because ayikho into engifihlela bona but this situation ithanda ukuba complicated. But the husband is late but yes, the husband is late kodwa manje there's a child involved la mangimthatha ke ngithi ke asohlala ingane kuzobe ngazi ukuthi useyayilaqaza ingane ngoba umyeni engasekho ngithi. Okay, are you guys staying together like full time or niyavakashelana? Cela ukuzwa ngayo Maloyi. Sesihlala full time. Okay. But why lo yakho uyazi ekhaya ukuthi nene Emihle uwamkelekile at least for isake ka Emihle and uyazazi na ukuthi wamkelekile why ungazange uzuphumela obala kuthina sixoxo and sithole i-way forward. I think we understand umamezala wakho ukuthi she's the sweetest and uyakuthanda ukube mhlambe kuthuba umbeka esithombeni. I think maybe mhlambe bengabhetha Emihle mhlambe eze ekhaya not like umlahleli uzobe hleli ku ekhaya ukhona ugogo wakhe ukuze yes and maybe introduce a relationship because vele wena vele ngokwangempela vele usowakadlamini wakhishwa kangubane ngenyongo wazothelwa ngenyongo yasekhaya so kahle kahle vele if yena ona wena ubone ekhaya mhlawumbe kube ufikile mhlawumbe uma wamhlalisa phansi othini ukhulume nathi not ukuthi ushuthe down ngalendlela owenze ngayo ukuba ukhulumile nathi sambe nathi sazama ukuthi sikuhlalise phansi sikusupport uma umchazela because I don't want to lie ngendlela abachaza ngayo it makes a lot of sense ukuthi uzothatha umuntu okade eshade mhlamba muse ekhaya kubo sebeshiya umuzi wodwa kunanengane but ukube kuthiwa ukwazile na communicate nathi angavele asikhathe off kanjalo mase vele enza ngendlela abona ukuthi right. Ngiyakuzwa sisindlela ochaza ngayo but ukuqala nje bengisaba ukuntshela ngale ndaba le ukuthi nizongijaja noma kuukuthi mhlawumbe sengimove on ubhutweni sengimkhohliwe kanti cha akunjalo. Ngikona ukuqala lokho and okwesibili bengengikwazi ukuphuma emzini wami ngikhambe ngiye komunye umuzi nje bese eshilo nayo ukuthi bebengeke bangamukele kubo ngoba nje ngishadile nje ilokho oqala and okwesibili I feel like benizofile ngathi manje ingane sengilahlela kunini ngoba ngifuna ukwenza izinto zami yabo so ngidecide ukuthi ngcono angikhulise mina ingane yami ngikwazi ukuyimela mina ngendlela engizokwazi ukuthi ngikhulise ngayo. Okay, nginombuzo mina la Asante njengoba uthi yena ekhaya ngaba nenkinga ukuthi mebengazi ukuthi usisikade eshadile so athina ama plans future plans yabo ngoba angeke uze kushintshe ukuthi mekashadile. Vela ke mina ekhaya nginayo inkinga kodwa ke udaba lolu ebengaka bandlaleli lona ngingakahlali nabo phansi ngibaxoxele because it's a new relationship nje bengisho ukuthi kusayintethe. Usungove in already. But I think mase ke sengiba xoxela kahle sengihlala nabo phansi bazomamukela and would be problems kodwa ke ngeke sikwazi vele ukuthi siyohlala ekhaya. We can make amanye ama plans mina ngayithola apartment because vele ngumuntu employed yabo ngiyasebenza and imali ngiba nayo. So we can just buy noma rent an apartment sihlalele ke la sihlalela khona kube yena ovakashayo hayi not ukuthi ngiyamthatha ashiye ingane no mhlawumbe avakashe ngaleso sikhathi if umndeni uba nenkingi ukuthi mina ngizohlala khona. Ngicabanga wena mangase kuthiwa uwona lo mndeni uyifake icathulo lenza abantu bakini ufika nomuntu 1 wakini wakangubane 2 kade eganile unomntwana and usuhlanisa umntwana nengane futhi same surname mungabhekana kanjani nalolu daba? It's a delicate situation and it's very complicated but cabanga ukuthi ngokuhamba kwesikhathi bazokuzwisisa ukuthi thina siqhamukapi or
yena uqhamukaphi kule situation and sifila kanjani because manje akuseyona into engaziwa ama relationships akanje ayenzeka asinankinga ne-relationship nami mina ngi-right but anginankinga nokuthi ade eshadile usamncane usangakwazi ukmove on ngibukela ukuthi umuntu wakini usanenkinga yokuthi kade eshadile even worse same surname igazi lakhe uthengiwe kaDlamini but igazi lakhe la kungubani kombovu osomahashi ya kona kuthanda ukuba nzima kodwa ke manje Yeah. ngitshela ukuthi nje khona uzungu lapho kuthanda ukuba nzima kodwa ke phela into zamasiko singenza usiko or something hayi because we both in the situation and asitha siyindawo ngathi umnandi ukuthandana nani hey Cause nami ngimisele ngempela ngale relationship so angiboni ngiphuma kuyona sihleli kahle nje masingishilo nokuthi ulo emihle semgade kahle and also futhi makuthi emihle mina ngimzisa kunina ngizoyithini indaba yesesikoleni umalungu cause malume uyazi ukuthi umthathe umlandele endlini izona zonke lezi zinto ezenza ukuthi ingcono azazuhlala nathi endlini ngempela lesi simo kahle sinako kuba complicated lapho sidinga ama therapist. I will tell you why. First of all ukuhlukanisa umzali nengane I don't think it's fair ngenxa yomunye umdlelwane. However nempilo kamama ingami imiso ukuthi ngoba nakho senengane fanele aqhubeke naye nempilo. So kumjabulisayo akahambe kuyona. Kodwa into efanele siyibuka ukuthi siyenza kanjani ibe ihleleke futhi ingayi-affect ingane at the same time ingane ibe nomzali. Mina ngokwami ngisibuka lesi simo mhlawumbe ngoba manje uEmihle usafunda mhlawumbe esikoleni akafundi ko boarding school mhlawumbe ngihamba isikhathi usungamfaka boarding school at least ubomama present niyafonelana uyafika esikoleni namlanda nahlala nivakashelane ukuze ukwazi ukuphila impilo yakho and nakhona uyiphileli kaDlamini kodwa ngazi into ezodecide wenina as umndeni mina ngifuna ukuthi usisi asizakale ekuthenini athole iqiniso ukuthi usumove on ngempela yindondo ihlala kini nakho kusufika nokuthi hey ihlala khona kwakho and futhi leyo ndodo umuntu wesifazane so nomuntu wesifazane usakahlukani nawe nithandana nami sengize ngicabanga ukuthi mhlawumbe yabo kodwa ngizamela kwamanje ngisazoyicabanga kahle Ngathi nje ufila kanjani about this whole thing? Well, I think ngiyakhuleka and nokuthi umuntu besingafuna ukuthi size kuyena kanje kube ngazuthi it's an attack uyayibona leyo nto leyo since kuumuntu ovele wahlehla kuthina singazi ukuthi yini and yona ibihlupha and even umama ekhaya yamhlupha so and I don't think ukuthi it's necessary ukuthi athathe ingane yase boarding school inokokwayo anti bayo inobabuwayo omncane so instead of athathe ingane yase boarding school athathe ingane yase ekhaya ngiyakuzwa kulula kuwena but ingane ngelinanga ufila ngathi uma uyilahlile ngoba efuna ukuqhubeka nempilo yakhe kodwa ingane imise esikoleni uzobiyazi ukuthi ngise esikoleni ngoba vele ama boarding school noma mhlawumbe sibe sesiphinde ngoba ngeke ngizokuthiwa uma ufunda boarding school ngathi no LGBT angazi baphezeshe nje lento okuhlala ingane zodwa ama boarding school but I don't know but I don't think ukuthi mhlambe kunganjalo boarding school iyodwa ekhaya sikhona and angavakasha noma inini even ngama weekend angavakasha noma inini naye ukuze akhululeke because vele wakhululwa because umbona ugqoka iblue because wakhululwa ekhaya ngahlukumeza Asanda I'm sorry my love to cut you okay no ukuthi ngifuna le point lingangilahlekile ngakuhlukumeza ukuthi imama lakho libone ngama weekends usisi ngami ngolihlala ingane ihambe ekhaya. No, I don't have a problem with that. Because like because namvele during the week ngiyasebenza. Umsebenzi wami nje ungidinga ngisemsebenzini. The free time vele enginayo most of the time on my weekends. So we can plan. Yeah. Ngiyayisaba le ukuthatha ingane hayi ngoba bengeke beyiphathe kahle bazoyiphatha kahle kaDlamini nami ngakumela lokho from indlela engibona ngayo sisi naye ukuthi yabo ukuthi uphansi kanjani ngendlela achaza ngambona wamukela sonke simo kodwa ngisabela ukuthi yena sinayo lento thina abantu besifazana ukuneglect ingane singekho awe even though sometimes singacabanga ukuthi say neglect kodwa sisihlaphe ngiyasebenza ngibhizi I don't have time for ingane yami kanti ingane yakudinga so the best way ukuthi until nibone ukuthi nifuna ukushada nifuna ukuyaphi
then you can decide ukuthi ingane singahlaki full time usubona kanjalo. But for now nje relationship iqala ngoFebruary yabo akhona ama relationship engwazi yaphela after 2 years after 3 years so angifuni ukuthi uthathe inqumo kanti vele indlela isamnandi ngoba yabo kusahambeka but mase kunzima kuzongahambeki and then you be like kangifunani la yabo but ngiyakubonisa nami ngenzeka futhi I stand to be corrected kulesi statement sami. So mina angifuni ngeke ngize ngihambisane ukuthi ingane ihlukane nomzali. More especially umama mekuthi akayi emsebenzini ingoba afanele ajole. Hayi ngamane senze iplan ukuthi mhlawumbe asanda ubaby ngiyazi ukuthi lapha kumnandi ukuthandana ufuna umbone lesithathu kodwa iweekend sho enza sure ukuthi Friday mumlanda esikoleni umntwana umisa kaDlamini and then bese uba happy ke wena. Ukuthi niba happy kaDlamini noma niba happy ilokho esofuna ukwazi ngoba I think girl you still uncomfortable ukuthi usisabe khona kaDlamini. Yeah, I think into a problem vele it's not ukuthi uyajola. It's the fact that uhlala nomuntu ekhaya uyayibona into le. Yes. Mhlambe engcobe mhlambe kuthiwa sesiyabona ukuthi mhlambe usejolile mhlambe balobolana bathandana mhlambe mase kuyabona ukuthi instead of yokwakhe umuzi omusha uvela ukhona lo yabo kwenze yonke into emthetheni mhlawumbe I don't know but leyo ukuthi nje yabo ayizwakali kahle. So ngiyavumelana futhi nami nesuggestion yakho ukuthi mhlambe bengabonana ngama weekend thina sihlala sikhona ukuthi ingane ivakashe ididise na ingane ingaboni na ingane izoxoxa obviously uma uhlala nobaba uyibone into leyo. And nasekhaya senze kube comfortable. Mhlambe nakhona even part nesonto manibona ukuthi no mhlambe nifuna ukubonana or nifuna ukuphuma uyazi ukuthi uyamletha mhlambe ngaleso sikhathi leso ugogo uyamazi ngekaza akekho ekhaya bahlobo bekhona basuke bekhona if kukhona ongekho bakhona akekho ongeke akwazi ukuvuka amgeza esikoleni then amfake emotweni umalume uzokutshela ukuthi this time uzomthatha lapha ya yebo. So nje at least yonke into sazise asithanda indlela oqhelelene ngayo because ibingeke izifike la ukuba zange uzosikhathe off ukuba zange nje uzosikhathe off ungasitshela usikwenzakalani you even blocked abane bethu on WhatsApp mesikhuluma nawe uyasiziba mesikufonela uyasiblocker engaba ifikanga la engabe nje into esheshe yalungiseka. Ngiyabonga kakhulu sisi ukungikhulula. Njengoba usengishilo ingabe ngisaba nokuthi ngizongijaja kaDlamini all the stuff ingakho kade ngingasho no yabo ngizama ukuthi ningabe seduze kwami ngoba phela maniseduze kwami uzobona impilo engiyiphilayo yabo ukuthi kanjani. So that's why kade ngizama ukuniqhelelanisa but lento oyishoyo ngiyayibona ukuthi ngizokwazi ukuyenza ukuthi ingane ngama weekend ihambe then nami ngikwazi ukuthi ngihambe ngiye endaweni zami ngibuye nje mase ku right ke. Yeah, I think asinenkinga nalokho nathi. Hayi siyabonga nathi ukuthi ukwazi ukuthi usibonise because kwesinye isikhathi umjoleni siyawenza amaphutha singanayo but lokho kusivula amehlo ukuthi nathi ke going forward the relationship yethu kufanele sihlele kanjani singa affect abanye abantu. So sithanda nokuxolisa ngokungahloniphi umuzi wasekhaya kini but going forward we'll make sure ukuthi we respect and nengane ayiaffecteki so plana nje ngeindlela zethu ukuthi sibonana kanjani. Okay, no siyabonga kakhulu. I think nabane ekhaya bazokwamukela ngendlela nami engingena inkinga nayo engikwamukela ngayo. So and thina esikufunayo kuphela ukuthi abe happy ajabula asifuna abambelele ekuthenini usasemncane ukuthi nginomyeni washona so ayimangi impilo wakhululwa. So if yena ebuye ezohlala phansi ekhaya uchaze kahle isimo sakho then I'm sure ukuthi wonke umuntu uzo understand ngendlela engiunderstand ngayo uyasazi vele. So kunokuthi silesizwa kunokuthi singazi sibe nathi siyiso mhlambe khona esakwenza okurong nani yabo yonke into. Hayi ngiyabonga lokho sokushilo nemizamo yonke esuyenzile ukuze ukwazi ukuthi sixazulule lenkinga sokwazi nokuqhubeka nempilo yabo. So ngiyabonga kakhulu sisi ngiyabonga and ngiyathemba ukuthi sokwazi ukuthi mhlawumbe sibe nosuku la sokwazi ukukhuluma khona kube khona nogogo sokwazi ukuthi resolve yonke le issue sibhekene nayo njengoba sesiqalile manje khona wonke umuntu emndenini ezo understand ukuthi sengiphila iphi impilo manje. Ngicabanga ngeke usakwazi ukuthana nomfana okwamanje cha.
Cha, samnandi la ngikhona cha. Ngiyacabanga nje mase nishada yabo kuthiwa kwenzeka ngezulu. Angishadile angikaze ngiyibone into engisho. Mangubane uyamthatha unguba no njengoba izwela ke nambukelo Black Lives TV udaba libekiwe eThebeni ay abantu bathandana la ngaphandle guys. Yo. Kodwa kuyenzeka ukuthi abantu mabandawonye bathandane kakhulu. Abanye baye basho kanjani. But angazi mina ngifuna ukujaja ama relationships abantu because that ngifuna ukumsiza uMiss Dlamini la eduze kwami of which yena sesizakele konke kade afisa ukutholile noma aqhamuka amabhomu amaningi asazi ke noma esebekela uma azothi wemalalela uthola nentombazana athi maphisa babaza lokho athi umongo alilalele yakubonke angazi Black and Makasela, thank you so much for watching Black Life TV indinga zomndeni. Ay ngicabanga ukuthi thina udaba seliqedile la luphelile ayikho into esingayenza going forward. Into esozama ukuyenza uprovide ngocopheshe ukuthi bahlale nabo nje baba counselishe more especially njengoba nabo bethandana kanje kukhona nomndeni involved and the kid. Mina nje concern yami umntwana ukuthi angifisi ukuthi kube khona uthando or anything ezohlukanisa umzali more especially misamncane nengane yakhe because lande lana misukukhulile ingane ngiqala uyafundisa yazi yonke lento usuyiqala kabusha kanti fana ngabe lento uyenza isingane isamncane isancane. So without any waste of time, let me love and leave you guys. Please make sure you like, subscribe, leave the comments. Ngimthandi bad, I'm out. It's the Black Life TV.